azimali uphumenda benzami uyenzakho azimali. Sekuphinde kwashaya leso sikhathi futhi yimi futhi uFonkeshe. Namhlanje sikhuluma indaba yosaziwayo uDSD ukhangelani mfowamhlongo uzokhipha ialbum. Ngokusho kwakhe ke uthi uzoyikhipha ngomhla ka11 kuyona lenyanga uLwesihlanu uDisemba. Uthi ke yena ngoba ekhiphe egcineni ngoba isilo sikaMaskanda. Ngazi ke noma uyisilo noma mhlamba kasisi kodwa ke mina ngeke ngikwazi ukuphawula umlandeli umculo kaMaskandi. Mina ngithatha njengezibongo. Insizwa ke ivumelekile ukuthi yethe izibongo futhi ngiyathemba ukuthi ayiyethe angayethiwa. Ingoma yena ngengiqamba mango ikhona ingoma uyayishaya yena. Kodwa ke lokho ukuthi ngirate mhlawumbe ukuthi inkosi ngeke ngikwazi ukusho kodwa nje kungakusho ukuthi ake silindele asikaphumi ke ihloko ke necover futhi ayikaphumi kodwa ke sizolokhu ke simtracker down ukuze kwazi ukuthi sithole ukuthi iluphi uju aliphethe kulonyaka. Yiyo futhi leyo ndaba ngicela udlule ngo-subscribe. Mthando womculo. Sabona uDST. Yebo ngiyabona. Uyaphela? Ngiyaphela mfowethu. Usuzowafika? Hayi sengikhona. Imaki liphi ibhakade lamagwinya? Ngishiye ekhaya namhlanje ngiphethe iphenti lami ngiyaphatha konke ngiphathe ibhakade lamagwinya. Iphenti lami namhlanje nje ngisathenda iphenti lami ngiphethe iphenti. Kusathenda iphenti namhlanje? Ngiphethe iphenti namhlanje. Ubathembisana abantu DST? uDST uhlala nje embelo omgodi nje njalo ungaqhubeki. Ngikhona impela ngibuye ngenkani ngithi nje hayi sorry entweni zabantu suka mfana. Suke ebantwini. Suka entweni zabantu. Uzogijima nezalukwazi namhlanje? Ngihamba nezalukwazi namhlanje. Uthini ngiphethe ufalabo ngiphethe wena ngiphethe ingane zomama ngiphethe uDlubheke nithi yini enizoyenza tshelani mina. Phela uphethe umndeni lapho uphethe ifamily ngoba abantu bandawonye lapha. Angazi ukuthi ngizochaza ngithini umuntu ozogcina khona. Ukhipha nini weDST awungihlebele sesihleba nje. Ngolesihlanu nje oluzayo. Mhla ka11. Ngoba manje kuye kwaba nesikhalazo nesicelo ukuthi hayi isila sigcina asivale umcimbi wokukhipha ngoba kugcina ngasezokala izitho ngempela. Manje namhlanje inhlanhla lekhiphe leza ngakwethu hayi vele nje sona sapho. Bambala ngaphandle ngizaphuma kanye sothatha. Mina sengizogcina njengesilo. Usuzogcina njengesilo? Hayi angibonge DST ukuthi ugcine ufikile mntaka baba. Ngibonga mina ngoba la. Danke. Danke kwethu.